Alright guys, ngibuyele no part 2 ngiyaxolisa bengisabhizi nje bengisamatasa. Alright-ke sasuka emagate with my new friends. Siyolanda abangani bami-ke lapho engisebenza ngabegama lakhe abayi-2 amantombazane. Bafonele nami ngithi guys, omunye uhlala ngale eqina about emakhaya, omunye uhlala nje lokishini lapha. Ngithi naye azokuthini guys, asenithathe egarage lapha igama lakhe. Bathi bona hayi showcase. Babuze sibuza kuqala lezi zami, siyabuya yini? Ngithi mina hayi anibuyi sobuya kusasa. Kuthiwa hayi mase beyasho ukuthi asana uyazi impilo esiphilayo, wara ungasifakela abafaki thina ngeke ngafakela abantu. Bafana kwami nangaze ngifakele umuntu. Nami ngakwami nangafakelwa. Hayi. Sihamba lana siyakhetha apha ngathi sazana kudala. Hambe bengixoxela-ke. Kumbe lo mfana ona 50 ongibhincile. Ngithi no guys nithe la we are sisters and brothers and sisters whatever isingisi guys angisazi kahle. Kwazise phela bo. Hayi sihambe sixoxe nalo mfana ona 50 hayi ukuthi ungibhincile sakushela but ngibona ama looks akhe la kuma ngabe ngikhomenta izimbuza ngibuza yona eminye i2 personal yabo. So ngize ngibona ukuthi awulona kodwa mase ngithi hayi laba bathela sengosi sinobhuti. Sihambe sifike egama lakhe sithatha abangani bami sibuye. Babuza ukuthi ukhona nomunye esomlanda ngithi mina hayi no laba abanye bahlala emakubo so thina at least sihlala sizimele yabo. Hayi sihambe sibuyele egama lakhe masibuyele amini sibuyele emagate. Masibuyele emagate asikhuluma into eziningi mina ngicela ukufreshen up. Yini na sengivele ngathi Japan bafethu kwathiwa Japan. Angazi kodwa uNkulunkulu wami ngelosi yaseJapan ungishiyelani. Ngifreshen up khona phela ngizokwazi nami ukwenzeka kahle into zami ngifresh. Babuza hayi ngathi ugezile nje kade unuka kahle kanje ngithi nayi khona inkinga sengibe nangidotha ugelo yedwa ngimchazela ukuthi hayi sevele kangene eJapan. Uthi hayi okay. Ngeze then babuze-ke guys thina phela okhona nabanye abangani babo-ke esibalindile bakhona emagate abazohlangana nabo la yabo. Ngithi naye okay asibalindeni-ke sibalinde mebefika hawu abanye abantu engibaziyo hawu azana sikwazi from TikTok siyakwazi bo bangazi nje abantu hawu kwazi phela ngisebenza nasespa yabo isitolo somphakathi. Hayi bafethu hayi vele kuthiwa hayi-ke manje-ke fasiteke-ke manje siyesenzisi la siyakhona lapho-ke senzisi ngangakaze ngiyisho ingakithi impela but iy'ndawo zomgroove ngangakaze ngiyabo nje yabona indlela engikule ngayo. Hayi kuthiwa senzisi masifike senzisi ngangiyisilomo baze babuze labantu esihamba lapho kanti ubandlo esihamba la ngithi mina ngiwu-Azani bese ngiyabavezela-ke guys ama-page ami Facebook account ngibatshele bhekana Azana Ncamuza lapho ningifollow nani-ke nizokwenza njalo bangani bami. Suke lapho ngithi TikTok ngithi bhekana Azana Ncamuza ningifollow. Bangifollow hayi bokuthiwa hayi bahlala ne-celebrity phela lapho-ke nami inkosi yami hayi angiyibekile phansi ngiyabangwa manje senzisi hayi abantu bafuna ngisho ungithengela utshwala anginqabe lutho-ke inkosi yami yebo anginqabi lutho. Hayi umfana ona 50 aza angi-approach-ke athi we-Azani kahle ithini into yakho ngibona ngathi nje abantu abaningi bayakwazi la eSouth Coast. Ngimtsho hayi phela mina ngisebenza spa yabo. Hayi emva kwaloko guys kube mnandi-ke kugroove senzisi kube mnandi kube nje haya. Suke lapho kuyawokhwa-ke mawusemarket sense awuhambi nangemoto siwokhe sibuyele efletini mesibuyele efletini sekhona labangani basemagate-ke nakhona kusaqhutsheka kushe leyo nto kusho iy'bhadu. Hayi emva kwakho mase kuthiwa kuyalalwa-ke ngicethwa kula ko-4-5 ekuseni sekukhanya nje vele kuthiwa kuyalalwa ngithi mina vele angilali nje sidalwa makusa akusa mase kuze kwashaya u4 ekuseni ngilalelani bangijoyile ezinye iy'nkalakatha zami awusihlali mina ekhaya sengisende ne-location ngasenda iy'thombe bengimantshontsha laba ngibatshontsha iy'thombe ngibathumele ekhaya ngithi ukuthi mengiba nenkinga kuse kuthiwa Wimpy shawa la ezansi shawa nje iwalkie futhi akuhanjwa nangemoto uWimpy la ngezansi osesenzisi sihambe siyodla eWimpy breakfast ngisikhulu-ke manje guys-ke bese ntambama si-enjoy kube mnandi guys. Bese umfana ona 50 angibuza athi Azana namanje ngisakubuza udume ngani
ngithi mina hayi ivoice yami nje abantu bathanda le voice yami embi kanje engathi speak esibhobokile akahle komfana ona-50 akahle komfana ona-50 hhayi guys sihlukane lapho-ke nabafana namantombazane bagoduke laba bayigama lakhe bathi no hayi sizo-requesta ba-requeste mina ngithi ngicela ningihambise kokude umthwalo ngeke ngikwazi ukugibela ama-taxi kawu-2 because vele ngigibele ngisuke emageyithi ngithi Shepstone from Shepstone Mthwalombe bathi hayi resta sokuhambisa nalaba sobahambisa hawu ngise umuso ongakawanele bonke hawu njengobani hayi khale ebhasini bangibuyise bathi hayi sibonga nothikini siyakwazi nasemqashweni wakho siyakwazi ngithi mina hayi okay siyabonga hayi bafuthi kubuye kulungeke bafethu angifonele umfana ona-50 one of the 50 guys kwakhona babe u2 wawubona ukuthi labafana laba bathanda ukuqina bo amfonele umfana oyedwa ona-50 bese ethi ngicela uvideo call ngithi nayo more than welcome hawu mnganami mina-ke mase ngikhipha kulowo mqondo umnganami awupheli hawu mnganami hayi angivideo call umfana ona-50 hayi ngithi umfana ona-50 usefuna ukushelashela kodwa ngithi hayi phela nami ngiyintombazane vele ngeke ngingashelwa yabo ashela umfana ona-50 mesuka lapho yini hawu asuke lapho athi yena angafona noma inini ngithi nawu anytime just nje mangabe ukuthi nje akekho emsebenzini during working hours angifoneleki but ngelunch yami ngethi break lunch ngiyakwazi ukuyokucofa ifoni ngileso sikhashana esincane ngibuye hayi Lindani nangu Patri hayi yabona ke manje inozi inojonga